Inqwele hayi uThuthani akaze ayibone le. Sanibonani kuphi na kuphi la kufinyeka khona lo mbuso njengamanje ukubingelana ke mathinto acose intombi zomqamela amahlaka abanye zabaqamela imali sibazi ngena kwethu ngakusuku la fela uqala la ngicela upress wona ke usubscribe button ushare uphinde ucomment ukhuluna konke ke uma usubscribe like imali kahamba kodwa ke sizosenza ukuthi kube wena oqala uthola notification uma ke sikufakele video yakho ehamba phambili engane zakwethu sekusabalela isithombe semfezi emnyama lapha ke nowakwayo bese emotini zakhala inqwele zithi hey uThuthani akakaze ayibone ke le ukuse kwayibona ngabe usedlule nawe uzakhumbula ke uThuthani udume ngokuthanda isincincwane ngokuthanda abantwana ngokuthanda umama yabo so uzokhumbula ukuthi kuyoba nedumela lapha khona ke uthathe umakoti noma ke umfazi kaMdumazi so umlabalabo uzokuveza ukuthi hey Thuthani Bondlovu uyayithanda intombi wena uyayithanda okay shuthi ke indlela nabo umdlalisa ngayo kodwa ke inqwele zithi hayi shuthi Thuthani akambonde ubusembonile impela hayi ngabe sekukhulunywa kwenza khumbula ukuthi uMfezi nokushutha impela nowakwayo kulamalanga bavezele ke noma ivezele inqwele indlela ke ephila ngayo sicabanga ukuthi kuyinto enhle ngiyafisa ukuthi ngizwe mina lapha ke kuyibhoza squad ezeGuluva TV ukuthi ngempela inhle yini lento yenziwa iMfezi kanti ke uThuthani ngakufanele yini amthathe lo weMfezi ngane zakwethu ungakhohlwa ukungilandela kuxhumana be Twitter Instagram uzoba Facebook uzoba TikTok uthi @mathinda noma uthi @Guluva TV kanti ke uma ufuna ukujoina uBhoza squad lapha na WhatsApp uthi 079 841 4163 danko.